Mamu Lady D, Nsuku Kaifani, Tutukhoza. You are my hero, mamam. Konke asikwenzeni ngendlela right. Ngiyathemba ukuthi lo mlayezo lo uzofinyelela kini nonke ma-Afrika mahle. Hliziyo yami yopha uma ngibona abantu base-Afrika bedlala ngabo, bevuma nabo ukuthi kudlalwe ngabo. Asikwazi bafowethu ukuthi sicolonize ngokwengqondo, sicolonize ngokokholo, sicolonize ngokomphefumulo, sicolonize ngokukamoya, sicolonize ngokweindawo esihlala kuzo. Hayi bafowethu ngeke bafowethu sivuleni ingqondo konakele. Asikwazi ukucolonize ngayo yonke into. Sicolonize ngokwengqondo. Khona manje abantu every Sunday baye esontweni. Ubani othe ilanga lesonto ilanga lokuya esontweni, sitshelwe amaRoma ephushwa uSathane. Kodwa siyakwenza umhlaba wonke every Sunday basesontweni. Kodwa umdala eshila ukuthi elami ilanga yiSabatha. Kusho yena elami ilanga yiSabatha. Kodwa thina hayi, wonke nje umAfrika usesontweni ngesonto. Uma uvula iBhayibheli alikho ilanga okuthiwa isonto eBhayibhelini. Sunday alikho. Kodwa uma sifunde eBhayibhelini sithola ukuthi Sunday ilanga okukhonzwa ngalo uSathane bafowethu. Awufunde la encwadini kaDeuteronomy 17. Uqale nje kuverse 3 uze ukuthi uNkulunkulu uthini. Sengivala. Wahamba wakhonza abanye onkulunkulu wakhuleka kubo. Noma ilanga, noma inyanga, noma ibandla lezulu engingayalanga ngakho. Awuzwe nje bafowethu. Deuteronomy 17 verse 3. Labantu laba abayesontweni ngeSunday bakhonza ilanga. Sunday. Bakhonza ilanga, bakhonza uSathane, bakhonza umlilo. Ilanga liwumlilo odalwe uNkulunkulu. So bonke labantu labo abayesontweni ngeSunday bangama-Satanists, bangama-devil worshippers, bakhonza ilanga. Akusho mina, kusho nanku umbhalo esandleni sami. Ivule nawe uyibone ema-Afrika. uNkulunkulu uthe ngeSabatha, Saturday. Kodwa abantu njalo ngeSunday bona ngosuku lokuqala basenkonzweni. Benzani? Bayodumisa uSathane bengazi. Ngiyakutshela ke namhlanje ema-Afrika ukuthi wena oya esontweni ngeSunday you are a Satanist. Ukhonza ilanga, akusho mina, kusho nanku umbhalo. AmaRoma ngamabomu benze ngamaRoma ukuthi wena ukhonza uSathane, ukhonze yena lo nkulunkulu oziqu intathu, uyomkhonza ngeSunday. Shuthi usuhlanganisa unkulunkulu oziqu intathu esingazi ukuthi unkulunkulu onjani ohlukene kathathu esehlangene nelanga. U4 ke loyo ke manje. Shuthi usukhonza unkulunkulu abawu4. Khonza unkulunkulu oziqu intathu busu uhlanganisa nelanga futhi ngelanga elirong. Konke lokho uMAfrika uzongitshela ukuthi awukuboni. Ngempela sesidukiswe ngaleyo ndlela leyo ukuthi lento ngempela iyasiphandla asiyiboni ngempela. Uyasho uYeshua lapha ukuthi deaf, dumb and blind bayimpumputhe, abezwa bayithulu, abakhulumi bathule, kodwa banamehlo bayabona, banendlebe bayezwa, banemlomo yokukhuluma. Ngempela bafowethu lento asiyiboni. Ngeqa amagula manje. Uyangithanda awungithandi kulungile, angikhathalele kuthenjwa ngoba lo engikukhulumayo nami ngithunyiwe. Umdali wathumela abaprofeti emhlabeni bahamba badlula bonke. Abaprofeti bathuma thina bathi lina inselelo sesishiya kini ke manje idluliseni nani nidlulisele kwabaningi. Siyadlulisa ke bafowethu, ayibuye emasisweni, sidukisiwe kwanele. Ngiyaphinda futhi, mina I'm a Muslim. Mina ngiyiMuslim, abanye bathi amaSulumane, kodwa angiphoqe muntu ukuthi akabe yiSulumane. Angiphoqe muntu. Iyona nkolo yeqiniso esasifundisa ngobunye bukaNkulunkulu. Angeke ngikufihle lokho, angeke nginanaze ngako. Kodwa angiphoqe muntu, akuphoqwe muntu ukuthi akabe yiSulumane. Kodwa into engiyicelayo ma-Afrika mahle, vulana amehlo nibone iqiniso njengoba linjalo. Nayi into engiyishoyo. Ngigeqa amagula ngiveza amaqiniso asobala nani niwabonayo, kodwa mhlambe beningawaboni ngeso okumele niwabone ngalo njengoba enjalo.
naku nje ngishoyo mina, lazi iqiniso, ungene kuIslam ngoba uthanda, awufostwe umuntu. Nami ngangena kuIslam ngithanda, angizange ngifostwe umuntu. Futhi nginazo impendulo ukuthi kungani mina iIslam yangivula amehlo, yangivula ingqondo, ngayibona lento. Nginazo impendulo zaloko. 1, umprofeti uMuhammad ukuthula makube naye wayengafundile, engayanga esikoleni, engakwazi ukubhala. Pho wonke lo mqulu lo olethwe kuye for the period of 23 years ubulethwa ubani? Yonke lento ade ikhuluma ubeyithathaphi? Wonke lo mqulu lo 23 years iQuran ifike emhlabeni, igaba ngeigaba, 23 years ibilethwa ubani? Ngoba yena ubengafundile, engakwazi ukubhala. Yinto yokuqala le engiconvinceayo ukuthi likhona iqiniso la. Ngiyaphinda futhi, angifosti umuntu ukuthi akabe yimuslim, kodwa ngithi lazi iqiniso njengoba linjalo. Ungangeni kuIslam ngechoice yakho, uwena oyoziphendulela kumdali wakho ukuthi wathi usulibonile iqiniso, wakhetha ukwenzani ngalo. Njengoba eshilo ethi okwethu ukuthi sibakhumbuze abantu, okwethu ukuthi sibakhumbuze ngoba vele salethele emhlabeni ukuthi sizokhumbuzana. Uma ngaba balaleli, don't worry, ungabi nenkinga ukuthi abantu abalaleli, kodwa wena wenzeni? Batshele iqiniso. Umdala uthini? Fayu'adhibu Allahu al'adhab al'akbar. Abantu abangalaleli sebelifikile iqiniso kubo, balindwe isijeziso esibuhlungu. Inna ilayna iyabahum. Bonke labo bantu laba abangalaleli ngelinye ilanga bazobuya beze kimi mina mdali wabo. Bazobuya beze kimi bonke, beze kimi. Thumma inna alayna hisabahum. Yimina engiyobe ngibabuza, ngibahlulela ngokwemisebenzi yabo. Wena kwakho ukuthi ubatshele iqiniso njengoba linjalo. Nami ngenza lokho umdalo wami athi ngikwenze. Ngiyakukhumbuza, ngiyakutshela ama-Afrika omuhle ukuthi nali iqiniso esifihlelwe lona. Uyalemukela, awulemukeli, kukuwe. Sengivala kwakhala nyonini eAfrika. Africa my home, Africa my continent. Sengivala nazi futhi inamba zami. Ofuna ukungithinta angithinte. Ngivulelekile mangabe khona abafuna ukungisa emsakazweni. Ngivulelekile, ngiyafuna ukuya emsakazweni ngoba ngifuna ukuthi ngiyisabalalise lento. Igcwale yonke iAfrika mangabe ingagcwalanga wonke umhlaba. Sidukisiwe bafowethu for more than 2000 years. Enough is enough. Subhanallah wa bihamdi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayh. Inkazimulo yonke ifanele uAllah umvelinqangi umdala weinsuku, nendumiso yonke, udumo lonke lufanele uAllah umvelinqangi umdala weinsuku, umenzi wezinto zonke. Sicela intethelelo kuye, sicela futhi emukele intethelelo yethu mangabe siyicela kuye. Nake ngushoyo bafowethu, ngiyayiphosa kini inselelo manje ma-Afrika amahle. Abangifuna emsakazweni ngiready, abangifuna kwa television ngiready. Baba uNimrod Nkosi, ngubukele kakhulu baba wami kuma bishop, ngubukele kakhulu baba, konakele baba uNimrod Nkosi. Ngithinde nawe baba, mangabe uyangidinga, I'm ready ukuthi ngize lapho. Livele iqiniso, ngizimisele ngane yakwethu, ngizimisele. Shilo ngathi engibakhumbulayo ngizobabiza ngamagama njengoba ngimkhumbula nje baba uNimrod Nkosi. Please bafowethu, please ngiyayicelela bafowethu ukuthi asilisabaliseni iqiniso. Uma ngabe ukuthi abantu liyabalimaza, iqiniso likaze lilimaza umuntu liyamkhulula. Kusho ukuthi iBhayibheli likhuluma amanga malithi abantu balinyazwa iqiniso. Iqiniso umuntu liyamkhulula. Kodwa ngithi mina ngigeqa amagula, asilazini iqiniso njengoba linjalo. Ngibonge kakhulu ma-Afrika amahle. Africa my home, Africa my continent. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.